Ake ngihlale nje embhalweni ke sizwe ukuthi uYeshua lo osabizwa ngoJesu uthini ngaye embhalweni. Ngivulela incwadi ekaJohn 5. John 5 verse 28. Ningamangali ngalokho, ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Mina ngingenze lutho ngokwami. Uverse 30 loyo, John 5 verse 30. Lalela nje ukuthi uthini uYeshua lo osebizwa ngoJesu namhlanje. Ngoba ngihlale ngisho ngithi uJesu into engekho, into engakazi ibe khona, wakhandwa amaRoma, kulungileke. Khuluma ngoYeshua ke manje lo osebizwa ngoJesu. Lalela ukuthi uthini ku30. Uthi mina ngingenze lutho ngokwami. Lo mlayezo ukubheke kulabo abathi uJesu uNkulunkulu. Niyamuza uthini? Uthi yena ngokwakhe angenze lutho. Ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile ngokuba ngingafuni eyami intando. Yezwa? Akwenzeki intando yakhe ngoba akayena uNkulunkulu. Ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Kepha intando yongithumileyo. Amazwi kaYeshua ngomlomo wakhe etshela abantu ukuthi akayena uNkulunkulu kodwa uyini? Uyisithunywa sikaNkulunkulu. Wena ke osathi uYeshua noma uJesu lo sombiza ngoJesu othi uNkulunkulu, pasopa mfowethu, pasopa dadewethu, usenkingeni. Lalela ke 31. Uma ngizifakazela mina, ubufakazi bami abuqinisile. Ngomunye ofakaza ngami, ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. Incwadi kaJohn 5 ngiqale ku28 ngaphelela ku32 ngiyaphela lapho. Qhubeka ke wena ukhonza uJesu ulokuthi uNkulunkulu. Nansi inkinga, nansi ingxaki.